Yemantshi Yase Bloemfontein ithe uDokotela Nandipha Magudumana wehlulekile ukuveza ubufakazi bokuthi wathunjwa eTanzania. Ithi maningi amathuba ukuthi angaphinde ezama ukusiza umsolwa uThabo Bester uma esengaphandle ngoba khathi ehamba wayazi ukuthi ngeke aphinde abuye. If the applicant is released on bail, she will have more opportunities and means to once again attempt to assist Mr. Bester to escape. Ithe futhi akubonakale ngumuntu onendaba nezingane zakhe ngoba walifulathela lelizwe noBester washiya ingane noyise. In conclusion, I find that the applicant is a definite flight risk and that no bail condition will assist under the circumstances. Therefore, her application to be released on bail is refused. Ummeli kaDokotela Nandipha Magudumana uthi basazosicubungula isinqumo senkantolo. We will reflect on the judgment, decipher the reasons given, and conduct a mapping exercise in terms of the way forward. INPA ithi bengeke kube nobulungiswa ukube uDokotela Nandipha Magudumana uyitholile Ibheyili. From the onset we have been saying it, that it would not be in the best interest of justice for her to be released on bail. In judgment that was delivered by court today, the court agreed with the prosecution. Imanje iqhube yathi uDokotela Magudumana akabonakale ngumuntu ompilo yakhe isengcupheni ejele uma ibheka indlela asuke ebukeka ngayo uma evela enkantolo.